Viewers' discretion is advised. Ngulazi umuntu angisacela nje ukucela isicelo esisodwa. Abona lamasimple kulokhu ungicela isingidina wayona lento le. Ngulazi isicelo sami ukuthi kulezi nkomo zikababa zonke ezingako zozidayisa ngicela nje ezilishumi mfowethu ngizozinakekela. Abona inkomo ezishumi lezokhuluma ngazo ilezo hamba lobola ngazo lapho lobola lenyumba yakho njengoba ubhezulu futhi ibhola lingacwali la. Lezi nkomo ekufanele family lande zona ilona ifa lakho ke lelo. Fusa kwena manje sisakaza ngempambo engizoyenza kuwena. Yiphi yona lenkotiso yakho? Phindele ku ilona ifa lakho ke lelo. Sodlalo lemini ekseni ebusuku ntambama ngizomlanda into ezokusiza ngayo. Awuzazi inkomo zababa Mkhwenya nomdala. Ngajabula ukubona ngicela uhlale phansi baba. Oh. Xolile. Waze kunoka engathi ngifomela umuntu ofiyela kwenze njani? Cha mkhwenyana besanda kuvuka nje ngokufika nje. Asisengaka clean. Ingakho nje ungathi uzosaphungana. Ayasho. Ngeza kunokusuka icathulo. Zikamponzo irasa lamageza. Into engibekela ngizoba nomagoti la. Wakithi. Mina futhi omdala ngeke ngisaqona ukubuyela kini. Fuck off wena. Angizothi ngikhuluma nedekelo mamncane wakho ubephendula wena. Ubuzongidila ngisakaze ngempama. Ngoshisa ufundiswanga kini. Ubhezi uphuza namatiya ababayo la. Ngiyazi akhoshukela la ekhaya. Ngibulo kubepha nje ngathi uneveke egcwenze. Phela intamo yakhe ende ngathi nje ugijima naye ehodayo. Into engizofuna kuwena ukuthi ngihambe nawe la. Ngeke kushiye kule ndlala la mina eTopeya. Mkhwenyana yazi ngithe mangithi ngiyambheka usindisiwe emalangeni. Ngiyambona manje umntana amhlukumezekile kakhulu. Manje mkhwenyana bengicela nje ukuthi mina nawe sike sithi ukukhuluma ngalendaba. Uyabona? Khuluma noba. Angikhulumi nabafazi mina wemama. Ngikhuluma nento esikhathini njengengumbane mina. Ngifuna khulunywe esabafweni la. Nakho futhi mangimshiya lo la. Inkomo laba bazoyiletha ngingasahleki nabantu bakane. Angimini ngithehlupheka kanje ngophish black mina. Kodwa umuntu omdala Ngithela ngikhuluma nawe wena. Kufanele babezala kuwena. Lotshola ngeenkomo zami. Unyoka phefumula la ekhona ngemali ethenga imithi yami ethenga imithi. Damn it. Sindisiwe mntanami. Ngiyacela sithando sami. Ngicela ukuthi nihambe nomkhwenyana ningalweli lana uyabona. Ngiyacela hayi kabi mntanami. Asambe makoti. La khasi lobolile asikweleti nesenti. Asambeke sibashiye la ekhaya nokuhlupheka kwabo. Bahamba obheka amahlokohloko azela ihlobo. Babheke idlekeni bathola amaqanda lapha namaphupho. Bashebe nebaba asambe wena. Damn it. Nihambe kahle bantwana bami. Wena me thenge insipho wena wawashi ngalokunuka la ekhaya. Sambe wena.
Baba, uzulu elihle. Khaya lami Khumalo. Ngikhuluma nawe Mbulazi. Ngikhuluma nawe Mdumo. Uthula uthini lapho khona? Ngoba bengithi mina nawe Khehla sasizwana saphila ngokwenyama. Wafunga wathembisa ukuba inkomo ngezami kuze kufike lapho inyama ihlukana nomphefumulo. Wafunga wagomela wathi izinto zefa uzilungisile usaphila. Namhlanje uthulile Khehla. Ulikwela mathomo. Awusekho. Ngiyanxusa Mdumo. Ngiyanxusa Khumalo. Ufike ngamane nangephupho. Ukhuluma ungikhombisa indlela. Ufike enhlizweni kaBafu. Ufike enhlizweni kaZulizi mama. Ukhulume naye umkhombisa ukuthi ngimkhonzile, ngiyamthanda Bafu. Ngiyamthanda uBafu. Ngiyamthanda baba. Uyakwazi nawe lokho. Kunzima. Uthatha konke kwami nokwakho manje. Wesana. Uzonyanyisa idlozi ngenyembe zakho wena uyahlanya manje wena. Ngisazama ukukhuluma nobaba. Khuluma sipho. Khuluma nedlozi wena wemina inkosana la khuluma nedlozi. Uzokhulumana nedlozi ubuye wena ndlela. Ngizotshela wena ukuthi ngenzeni la wena. Kukwami la. Indaba zokukhundla amasenda kamancane ngathi uRicky Ross bazongibhedela wena. Samsam ngicela sangise kabi. Ngifaka foyem. Ngikhuza lona ufuna ukukhuza. Kodwa mfowethu, ungayenzi lento yenzayo. Into bengiyifisa ukuthi ayenzeke, ukuthi ubuye ekhaya. Ubuyile ekhaya namhlanje nangifika sibe ndawonye mfowethu. Sifusa umzika baba. Ngiyacela ukuthi ungohlulwe yini. Akho umuzi sawufusa nawe mina. Mina indoda la. Indodana wena. Angizozonda kukwami la. Nina bandla nabanene ngale lesa bafenyile la. Sukanda. Anginyanyisa. Ayilungile lento yenzayo. Nyanyisa manje. Sukanda. Zulelisi. Uyambona kodwa ubhuti wenzani? Yeah. Angisazi nokuthi ngenzeni. Kepha nginesiqiniseko sakho ukuthi ubaba washiya lihleli lifa. Yabona kuzomela nihambe niye kummeli. Uyofuna ilifa lakho. Kwathiwa nje igama lakho alikho lapha ya. Kuzobe kusho kona ukuthi kukhona abakwenzile abakushintshile. Washo ngabona. Yabona uma ngathola ukuthi khona bakushintshile. Kumele ngibe necebo. Kumele ngibe necebo ngempela. Sithando sami. Kuzomela unisibindi ke manje. Uqine. Yazi angimangalisa lawo mazwi ngaphuma kusindisa. Ngoba wena kuthi makubanzima la ekhaya uthathe isikhwama sakho uhambe ngizoqina njani mina. Sithando sami, angeke sahamba. Ngiyakuthembisa. Ngizoba nawe la. Aziba ukuthi ubhuti omdala umthengile ummeli. Anoma ngabukwenzile lo. Mina khona okungcono engikuhlelile. Hayi ngaba ngcono. Kanti wezalo. Yabona lokuyikhuluma. Ayizenza into okhuluma ngayo. Mina inkosana la. Ifa lami esikhuluma ngayo. Ifa lakho wena waleli babe saphila. Manje mina obusayo. Wena ungiphathisa njengesihambi emzini kababa. Baba wafa. Muzwa manje. Ntomelo uyenze sokumu siyekumele siyosikhundla zamafa. Yilo bavile ngikile. Oh, ungahamba nani? Hamba wena. Wena ngazi ukuthi ubotshele ba ukuthi umfazi uphelele la. Kwale inkonyana lezi inkomo lezi lutshole ngazo wena. Ngayela nomnini manje ngevosho. Namaqala lamnyama ngathi umsakazo sindebele. Asana. Sambe wena. Oh.
Mbulasi. Kumele ulifundile lonke udaba nawayibonela ukuthi wabona amaphepha ayachazela yonke into. Ife lami. Ilo ukufuna. Ngaphandle ukuthi wena ngikufuna mfowethu ngathi ngibaba naye. Phela umuntu owenze naye ukuthi kube ngabulungiswa kulento. Ngibonile ufakazi, ngibonile umile. Bohle bana ke simubonile. Ngicela ukuphuma mntwana. Hayi ungakhululeka Mbulazi, ungakhululeka mfowethu. Awuloni jele. Kwenzenjani lapha? Ummeli kababa uhlinzele ibini usebenzisana nomfowethu. Kwenzekeni? Kuzo zonke izinto zikababa angithulanga lutho. Umfowethu uthathe konke. Ubaba ngayenza kanjani into enjalo? Ubaba kanasandla kuloko. Umfowethu uyazi ukuthathe konke, indlu, imoto, inkomo. Uyazi ngiyakubona kwezimoto. Inkomo akasangishili ngisho zimbili ukuthi nami ngipheme. Inkomo ezimbili zizokwenzani kodwa zilolihle? Sindisiwe mhlawumbe uqondi lo. Kepha nginecebo. Into engicelayo ukuthi uhlale nami, uhlale leduzane kwami. Yazi ngicela upake impahla zakho, pake impahla zethu zonke. Siyahamba kunomuzi kababa omunye khona. Siyabiwa. Nginesiqiniseko sokuthi ubhuti omdala kawazi kepha nomuzi kababa. Ngiyawazi. Okay, kulungile. Ngithi ngiyiphuthuma. Ngizokulandela madoda. Okay. Zalo. Bafo. Kwenze njani kwaManyala? Umuzi wakho lo. Thina sesiyamuka ko. Hayi bafo. Ngingayikho mfowethu ndlelani. Kodwa ke umakoti ucela ngibekele isikhwama ngale ekameleni ngoba akayindawo. Hayibo, angeke ngisale phela uzulelihle hamba. Ngathi yakhohlela. Bese kuyizo ukuthi lozulelihle wakho lo ulophola nje akanalutho njenganawo. Inkomo lutshule ngazo nezami. Ngakho ke muthatha isilungu manje sekuthi uyahamba. Ungisiza nje labanye bangibuyisele inkomo zami. Wezulu lesimama. Umngami lo okhuluma naye kanjani? Wazelela ubaba ngazi uma lokho yakwazi. Ngizokubuyisela leyo mbuzi. Uyazi inkomo ithi imaleni wena? Wena ngasudlisiwe manje ngakunene wena. Wesikoni. Aboma uphuma la. So kufanele landa amaphilisi lapha kunyoko. Ukuze umbone equleka njengo Elva Dirago westage. Yini khaya lethu njalo uhlala ungisabisa ngomama? Angisabisi ngonyoko wena. Ukuthi uphuma kwakho la ubuya kwenkomo zami. Finish. Yasa. Asindela lesikhwama sakho. Asa. Manje ethi usale yini? Wenza njani? Mama yawadika lamaphilisi izulelihle. Manje uchaza ukuthi uyasala. Kumele ngisale. Njani? Sindisi
kungekudala ungithembisa la kungekudala uthi uzohleza unami gogo manje angiqondi Zulehle ngiyacela tu ngicela ungangenzi inketho phakathi kwakho nomama kumele ngenze ngazo zonke izindlela ukuthi umama uyaphila la khona ngiyakuzwa ukuthi uthini ngizokubona maduzane ngiyacela ngizokubona maduzane ngiyethembisa ngiyacela ngikuthanda na kakhulu futhi Busa mina manje. Mina nenkunzi la. Aw, ngidela wena msikazi amashubane. Wena wachamela ubonda. Wafuthi iParliament. Mina nenkunzi la. Awungitshele. Wesule isimanga wabanjani ngempela. Unembeza uphi? Mawumuntu uphile. Danke njenga lokho. Uphi nembeza? Wenzenjani? Wesinyefu. Somfana. Uthini isindle? Yami leyo. Lonke ifana kababa lithi mina. Nalezi inkomo lezo ekhonzile mfana wami. Nazo uthumela bayidayisa. Izizathu. Awuniki izizathu esodwa ukuthi kumnandi ngenza yonke lento le. Ngiyakunyanya mfowethu. Uthi ngiyakunyanya. Wena wenze ngavela njengomuntu ongelutho kubaba wena. Lonke uthando lwakho ninikeza wena. Mina Zulelihle khule kanzima mina. Ngiyibuza ukuthi ungani siphuma sendleleni. Ukuthi uthanda sithola singafani. Manje mina sengiyojezela izenzo zika baba sonke ezingekho zinhle. Akukho okunye wezayo. Wena uyadelela wena. Wena uyadelela. Ngoba wena. Ukukhohlwa izindala la wena. Usukhuluma uthanda kwakho. Abona namhlanje ufuna ukukhombeza isifundo. Ngoba. Angikwazi ukubona yini usukela ubhuti omdala ubona ukuthi iphubesi lento le into engiyifunayo mina la ekhaya ukuthula noxolo kepha konke lokho akubonakali kugcwele udlame nje lenhle ukushilo yena ngomlomo wakhe ukuthi uyakuzonda kuzomela sihambe thina la so hamba sibi umzi kababa udayisile inkomo zonke uyidayisile ngisho lezikomo ubaba asesangazo baba omkhulu uyithathile zonke wathatha ngisho amankonyana nazo ikuphi la soyakhona wazona inhliziyo embumuntu ya yabona manje ukuthi likathi ngiyamkhahleni umambili bengizama ukuthi ngimbambe impahla yasebukhweni yabona kube ngimbambe impahla yasebukhweni awona uyadlala bengiyogaya yonke beyibeshaba samba sama mina kutshela ngeke angihlule ayizobele sihambe angeke angihlulile esigwanje
Ngizowaxosha amafukane ngale ngoma yami ngizowaxosha amafukane ngale ngoma yami angine ndaba nabadumile ngale ngoma yami ngizowaxosha amafukane ngale ngoma yami sazowaxosha amafukane ngale ngoma yami ngizowaxosha amafukane ngale ngoma yami sazowaxosha amafukane ngale ngoma yami sazowaxosha abadumile ngale ngoma le ngizowaxosha abadumile ngale ngoma le angine ndaba namafukane ngale ngoma le ngizowaxosha abadumile ngale ngoma yami angine ndaba namafukane ngale ngoma yami ngizowaxosha abadumile ngale ngoma yami sazowaxosha abadumile ngale ngoma yami ngizowaxosha abadumile ngale ngoma le angine ndaba namafukane ngale ngoma le ngizowaxosha abadumile